Bafowethu uSimamoza sevele wathinta indaba enkulu ke lapha ke ekhuluma ke ngendaba ke kaShwi noMtekhala. Ukhala ngokuthi ke lapha ke mabanganikwa ukwesekwa uma bengakalungisi njengabantu abadala izinto zabo. Uthi lento idukisa ke umlando kaMaskandi. Bafowethu ake ngiqala nginibekele la kwisiqiniseko SA Media moqala ungena kule channel ke ngicela ukulungiswa ke ucindezele button ka subscribe uthola amanye ama video ke engizokwenzela wona. Bafowethu ke ubhekeni wensizwa ke odume nelokugonyuluka ke kulezi insuku usevele wahlala ngqo udabeni ke oluthinta isizwe sonke ke oluthinta yena ubaba uShwi noMtekhala ke lapha ke ubhale kanje ekhasini lakhe ke lapha uthe ke lapha ke akekho ke umuntu ozomjabulisa ke lapha ke kumbuso wamaciko waseveza ukusobala ke lapha ke ukuthi ke njengoba ke nihlulwa ukulungisa izinto zini kodwa ke nibe nithi ke nikaniwe. Wathi ke nogencobo ke lapha ke balibalwe yiHennis ke bahlulwa ukuxazulula ke amakhehla axabene. Bafowethu uma sikhuluma ngendaba kaShwi noMtekhala indaba enkulu kakhulu le. Ngiyafisa sengazi ukuthi ke nabanye abantu ke bangayinaka lento ngoba ithinta wonke umlando kaMaskandi. Isike yakhulumeka kakhulu sikazambona uMtekhala ehle enyuka ezama ke ukuthi ke babuyisana noShwi. Kodwa ke uShwi washaya phansi ngonyawo. Uthi ke uSimamoza ubhekene wensizwa ke uShwi makanganikwa isupport. Uma enikwe isupport angeke akwazi ukulungisa lento. Kodwa abahlale phansi balungise lento mase ayanikezwa isupport uShwi ngoba labantu bawumlando kaMaskandi. Usho ubhekene wensizwa abantu abaningi bavumelene nobhekeni ke la ngoba ube nepoint elibalekile. INingizimu Afrika amabhinqa uMaskanda wonke uyawadinga lamakhehla ebambisene abumbene aphathe umlando kaMaskandi. Ungamhlukanisa kanjani uSaliwa noXizile bayinto eyodwa? Bafowethu uSimamoza ube nepoint la noma ube nephuzu elimqoka. Thina ke sikuthatha sikube nje ngoba kunjalo na ungaphawula ngalolu daba hlezi lungawenza umehluko kubantu abadala.